Eyaka kweyami intombi uMavezi uDladla uMgabadeli. Bekade ngihlala ngale koMkhomazi ngaphesheya koMkhomazi ngenxa yokuthi umndeni wasekhaya uhafu wawo wathutha nganeno koMkhomazi wayohlala ngale koMkhomazi. Emva kweminyakanyana sesiyabuya-ke futhi sahamba siyohlala nganeno koMkhomazi sonke. Ngithe sengibuyile-ke esigodini ngiyintombi engakhulanga kahle hle esigodini because ngikhulele ngaphesheya komfula. Hayi ngithe mengifikayo kwaba khona insizwa yakaMkhize emhlophe isiputuputu sang-approach. Sawabeka amagama sathi siyangithanda sathi qoma ntombi yeshe ntombi ngiyakuthanda. Hayibo nansi imhlola yangishela insizwa yangishela insizwa ngagcina nami ngigcwele ngayo. Hayi-ke ekugcwaleni kwami-ke ngensizwa sesiyathandana-ke sesiyabonana emfuleni. Angisapheli emfuleni. Cabanga ngoba ekhaya kunebhoholi kodwa mina angisapheli emfuleni. Ngithe ngibona zangithelekela iy'ntombi zesigodi. Zithi wena ucabanga ukuthi ubani? Uqhamuka ngale ngaphesheya koMkhomazi ucabanga ukuthi uzothathela thina umuntu la esigodini sakithi sakhile? Ucabanga ukuthi ubani wena? Sizoqhuqha upende sicela ukuthi uphumeke endodeni yethu. He! Ngivelane ngihleke ngithi anazi yini ukuthi indoda ithathwa emtwini. Bengizoyitholaphi mina indoda le ngesihlahleni? Indoda uyikhipha emtwini. Uxoloke bomunu seniphumile-ke sekudlala sami isicathulo. Kodwa ningitsheleke mangabe nami nifuna ngize ngilande ezinye iy'ntombi nami engiphila nazo ukuthi zizongilwisa yonke le nkanankana lento enizongilwisa yona. Kuthe kusenjalo ivelani indoda ithumele abakhongi ekhaya. Kucaca ukuthi ziyakhala-ke manje. Iy'nkomo zigcwale amagceke asekhaya isabalale nangumuntu engithatha. Hayi futhi angithathe okwangempela-ke. Sengithuthile-ke manje mina sengihlala emagcekeni akaMkhize. Sengunkosikazi wakoMkhize. Bheka phela ayichomi indoda yami. Ngishade isipatsha somfazi into eney'faca. Into eshaya ngama-dreadlocks ekhanda. Hhayi ama-dreadlocks nje ama-dreadlocks adayiwe. Adaya ngombala obomvu. Niyawazi nini umbala obomvu lo emakhaya? Kuyadliwa lokhu kini. He! Indoda yami bengathi angazi ingibelethe ihambe nami ichoma ngami. Yayize yangishutha isithombe yasilengisa la emqaleni isigaxa emqaleni ihamba itshengisa wonke umuntu ehlangana nayo mina. Shukuthi indoda yami ibuwuthisha wakhona khona la esigodini iyafundisa. Cabanga-ke iy'ntombi zizubuhlungu kakhulu ukuthi phela ngiyithathele uthisha. Phela mangabe uthandana nothisha usuke usey'ntweni ngoba uthisha uhola kanconywana. Uthisha nje unempilo egqamile. Uthisha usebenzela uhulumeni unempesheni. Uthisha uyinto especial emakhaya uyinto ebalulekile. Into enkulu usuke uwina ithenda ukuthi uthandana nothisha emakhaya ngalozo y'khathi. Shukuthi bekumina-ke owina ilotho. La engishadele khona-ke ibhoholi alikho. Kuyadingakala ukuthi ngesinye isikhathi uhambe uye emfuleni. Yize noma zikhona-ke iy'ngane ezikha amanzi but nawe njengomakoti oshadile la kumele ubuye uhambe uyovela emfuleni uyobingelela iziba ukha amanzi. Hhayi-ke ngithe ngelinye ilanga ngisemfuleni hawu sengizwa amantombazane ayagqogqetheka ayahleka. Hawu nansi umfazi kathishera obechoma ukuthi indoda ithathe emtwini. Indoda ayilenge esihlahleni sebemgquma endlini bambeka endlini. Indoda ibhizi ngabanye abafundile-ke isibhizi ngothishela-ke manje uthisha wangale phesheya koMkhomazi. Hayi zakhe ziyakhala kuthandanwa kanjeya. Indoda shuthi siyikhumbule ilevel or abantu abakwi-standard sayo. Hayi ngiphathe kambi-ke lento ingidle ngitholakale ngilale emini ngumakoti. Ngilale emini ukuthi ilanga lithe hankala mina ngilale embhedeni. Ngiyibheke indoda yami ngicabanga ukuthi ngiyibuze yini. Kodwa phela mangabe umfazi wasemakhaya kuthiwa indoda ayibuzwa. Kuthiwa umfazi omuhle umfazi ohlekayo endodeni. Umfazi othulayo angakhulumi. Ngoba mangabe waqala waba yebe. Hawu indoda izokushiya. Izokhathala ngawe indoda. Ngithuleke mibuye indoda yami la ngiyenzela itiye ngigeza iy'nyawo ngiyayiphakela as if nothing happened. Kodwa enhlizweni ukudinwa kuyagidagida enhlizweni yami ngaphakathi.
Ayike zikhuleke indaba-ke, zikhule indaba. Nansi indoda yami isibalwa ukuthi ijola nobani nobani kuphi. Guess what-ke? Yazi ngathula ngayibona ukuthi lento le ngizoba ihlazo phela, ngizobe ihlaya uma ngabe ngiye kumshado ngibuyele ekhaya kuthiwa ngahlulwa umendo. Nasekhaya babuya ngahamba bengiyalile bathi ntombazane uyofela khona emendweni kuyabekezelwa. Ngithi never, ngihambe ngiyobaxoxela ekhaya. Hawu bathi ekhaya yakhululeka ntombi, izona igigaba zomendo-ke. Ima iqala-ke, ima umdlalo uqala. Ima umdlalo uqala kusazoshuba kuyabekezelwa emendweni, wena thobela indoda yakho uyithande iyozibone o-wrong bayo. Ithi zenza izinto ubuye ungakhulumi lutho, uvala umlomo wenze ngathi awuboni. Uyinese wena endlini. Tsho, kanti umendo abantu abashadile babekezelela into enje. Bathe ekhaya hawu, uma ngabe ufuna ukuphuma, ubani ozoshada ama-used goods, noma kuthiwa uyashada-ke for the second time, ucabanga ukuthi lo zoyishada uyobushada ingelosi yini, ngoba nayo iyofike yenze the same thing, because iyona ndoda-ke leyo, iwona msebenzi wendoda-ke leyo, ukuthi nje ike idlaladlale. Ngike ngafikelwa usathane ukuthi ngike ngiphambanise iy'mbiza le ndoda echatha ngazo, ngoba ngazi ukuthi yileli khambe ebichatha ngalo na, ebilivula umzimba lenza ukuthi igazi ligijime kakhulu masifuna iy'ntombi ngey'nqwaba zazo. Hhayi-ke ngabekezela-ke ngoba kuthiwa emendeni kuyabekezelwa. Kodwa enhlizweni ngaphakathi hhayi ngiyashamana ngikuthola ukuphumula, and ukwabona into ikudle ngaphakathi ungakwazi ukuthi uyikhulume. Ngicela ukukutshela ukuthi ngelinye ilanga ngahlangana nomunye umngani wami wangale nje ngaphesheya-ke komfula uMkhomazi bakithi. Hhayi-ke umngani wami sathi 1 court ngiqala nokuphuza. Hayibo, sasingasayemi siyixoxela kumnandi sesikhohliwe yinkinga. Hayibo doda, kwaze kwamnandi ukuhema. Hhayi-ke kwase sehambile umngani, hayi le court ngayilanda ngayihosha ngilokhu ngiyiphuza emakhoneni. Zaze zaqala iy'ndaba zaphuma kuthiwa hhayi umakoti, hhayi impela emakhothini uyafinyelela ngoba iphunga liyazwakala. Hhayi ngilandelanisa amakhothi ngigcine vele sengiyisidakwa-ke manje utshwala sengibuthanda. Sekuyiyona nto engikhopha ngayo, iyona nto engixoxa nayo ngoba angikwazi ukuvula inhliziyo yami ngivulela indoda yami isifuba. Ngisho ukuthi le nto oyenzayo ingilimaza kangakanani. Isifuba bese ngisivule ebhiyeni, bengivula umphimbo, ngivulela ubhiya umphimbo. Sengihlezi ngiphethe umuthi wokukhwehlela ngithi hhayi ngoba ngiyakhwehlela iphunga lomuthi wokukhwehlela leli elinukayo. Abantu if bazi nje utshwala noma ungaphuza umuthi wokukhwehlela kodwa iphunga nje lihlezi lizwakala. Uma uphuzile nje abantu bamane bayathula kodwa basuke bekuzwa. Lapho indoda ibithi mangabe iphuma ibheka le ey'ntombini, nami ngiphuma ngibheke etshwaleni. Kwaya-ke manje bese ngihamba amathaveni-ke bengingasaphuzi ngokufihla. Bese ngihamba wona amathaveni. Hayibo, kwaqala-ke esigodini la ngingasafihli khona sengihamba amathaveni. Kwakumakoti muni-ke lo onjena. Ngithi hawu mina ngishadile-ke le ekhaya. Kuthiwa uma ngabe ushadile uyahlala emendweni. Indoda yami ithi ngithi hayi baba khululeka. Sithanda into engafani, wena uthanda iy'ntombi, mina ngithanda utshwala. But into ade ngibhora ngotshwala ukuthi uma ngabe ngiphuzile iy'nkinga ziyahamba. Ngiyakhopha nje impilo iba mnandi. But once sengisoba sekuyabuya sengiyacabanga ukuthi hayi mani konje kusona empilweni yami sekumele ngiphindele khona. Ngabe irabathoni-ke nje into ephuma ingena kanjalo. Sengiyikhohliwe nokuthi ngubani, angisadeleli vele la emlomeni, ngiyadelela ngiyakhipha, ngiyakhuluma nje vele ngiyinto ekhulumayo, ngiyadelela, angisafihli lutho nje, sengiphuza obala-ke manje. Indoda yami yagcina isingixoshile kwayo, yafika nomunye umfazi, yabuyisa omunye umfazi, yangixosha mina nabantwana bami, yangikhipha. Vele wonke umuntu endaweni, induna nenkosi, bayisapotha ngokuthi bangixoshe. Hhayi-ke ngahamba ngaya kwelinye inxiwa lasekhaya, kwase kufakiwe indlu yomxhaso-ke ngahlala khona nabantwana bami. Ekuhlaleni kwami nabantwana bami ngiyahamba nje ngile ntombazane, ngilo mfazi ohamba ophuza, nginaphuzela ukuthi ngiphuzise obani, angisho angisanamali, angisana-husband, mhlawumbe ngithola khona amasenti ukuthi ngiphuzise obani ngizothola phambili. Bese ngiyilolo hlobo lamama
oluhlezi ludakiwe. Abantwana bami behetheka ngalento, ibalimaza emoyeni, ibalimaza, ibagogoda. Mase ngidakwe kakhulu ngibatshela ukuthi ningalimali, imisebenzi yababa wenu le. Uyena ubaba wenu owangithena into a drunkard. Uyena wangihetha ngaze ngafinyelela kule level. Omunye wabantwana bami waqeda umatric wakhe wahamba wayofunda eMangosuthu. Angiyanga ngisho nokuya kwi-graduation yakhe because bengidakiwe nje, ngangifisa kodwa kwasho ukuthi uphuzo olunamandla selungihlulile. Ilona osolishaya unumber 4, elishaya unumber 5 empilweni yami. Ilona oselingicontrola. Hayi ke emva kokubuya komfana wami esesebenza wangibamba wangisa ko rehab. Uyazi ukuthi waye rehab ungekho ready. Ngathi mengibuya nje rehab ngaqala phansi ngangena ophuzweni. I reach a stage nami la sengizwa khona ukuthi sengifuna nokushintsha. Abantwana bami by the time bese bengilahlela izandla sebebona ukuthi ayikho into yokusiza umama. Sekuyikona nje ukuthi bathenga ukudla bakubeke lapha qha iphele kanjalo lento. Hayi ke ngafika ke stagini la sengiya khona kwi-rehab. Ngaya kwi-rehab ngalithola usizo. Emva kokuthola usizo sengicabanga ukuthi zonke lezi zinto, bonke lobuhlungu engibuzwisa abantwana bami. Ngilibuzisa abantwana bami benoma ohambe phantswa yonke indawo, amadoda ebusy, because if uyilomfazi lo ophuza kakhulu uzukhohlwa ukuthi uzazi ukuthi ubani, uhamba uchama yonke indawo nami kuphi uyaxhoxholoza. Abantu besilisa they take i-advantage yomuntu onjengaleyo. Bayayitapela anytime they want to tapa. Anytime befuna ukuthatha bayayithathela because you don't have any control, you don't have any boundaries. Utshwala budlala indima yabo, buthatha indima yabo. Ngayibuza imibuzo ukuthi basakhona yena abafazi ngaphandle abafana nami abathulayo into ibadle ngaphakathi izibalimaze. Ifike stagini la engasalimazi bona kuphela, izilimaze nalaba abaseduzane kwabo, including negazi labo abantwana bayo. Ngiyayisaba inkwantalala. Ngiyasaba isimo sokuphatheka kambi ungakwazi ukukhuluma. Kodwa ke egcineni ke mina nomndeni wami nezingane zami saqhubeka nempilo, nami sengilaphekile ophuzweni oludakayo. Yaba mnandi impilo. Yize-ke noma izingane zami ngayikhulisanga ngayifundisa umthetho kuyiwona wona, bezithi ukukhulela ngokuthi idobhadobha lapha nalaphayana, kodwa sakwazi ukuthi sixolelane, sibambane ngamazinyo, siqhubeke nempilo. Buzz SA to all social media platforms. Sibeka lana-ke indaba yethu kwanamhlanje isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Siyanithanda kakhulu.